Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha before nje ngihlale kodabeni. Ngicela ke nje mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphatheleka amathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kulonke leli week esikulona. Ngizoqala ngendaba ke ethinta uNdlovu naye ke lapha uMamzobe. Sola kumathiza baveza ukuthi ke uMamzobe uzokwenza ke izinto zobumnyama ezokwenza ukuthi ke uNdlovu elalele yena kuphela. uNdlovu uzoba ke ipuppet kaMamzobe nasebandleni ke yena uNdlovu uzomkhuluma kahle uMamzobe, even nanemali ke yebandla uzoyithatha kuNdlovu eyiseke lapha kuMamzobe. Azothuka emangale amakhosikazi akhe kuNdlovu ngendlela akazobe senza ngayo izinto. Ngidlule ngilapha kwindaba ke ethinta uMazungu naye ke lapha uSibusiso laba veza ukuthi ke uMazungu uzobikela ke lapha uSifociya mayelana ke nemoya emibi ekhungetheke ikhaya labo. uMazungu uzobeke secela uSifociya ukuba ke zobahlambulela ikhaya labo and la khona uSifociya azobona kahle ukuthi ke uSibusiso usengubani. Okunye ke abakuvezile baveza ukuthi ke uSiphamandla uzozama ukuthi ke lwise amandla akhe kuSibusiso. Ngidlule ngilapha kuzisebenzele laba veza ukuthi ke uzisebenzele uzotshela kumndeni wakhe wakwaMthembu ukuthi ke usefuna ukuthatha umfazi and ke uzobe sebatshengisa umfazi lo akafuna ukumthatha okunguntombi kodwa kuManzimande uzobhoreka. Aphela lapha ke mbukela amathiza okumkhokha. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Ngicela ke nje mbukele ukuthi ungakhohlwa ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazi bongela.